Weyintombi zedosha, ngifuna uzonishaya ngethiphu yokuthi uma ugcobelo ukuthi kumnandi kangakanani ukukotshwa ngeminwe ewu-2. Shiya wena uthi mina ngifuna ukukotshwa ngoba bakopa kabuhlungu bacishe bakhipha iy'ngingila zengquzi. Angisho wena ntombi, ngisho thina esiwafundisayo futhi amadoda ethu ukuthi kukotshwa kanjani. Nami indoda yami le nginayo ibinkopa ngendlela engayi-understand nje, idlivisa ngathi breka bhova wozalana sikopa kanjena. Yabo, inkinga yakho wena ufuna ulokhu ukhuluma utshela thina, angabe uyotshela lo wakukopayo noma lo ukopayo ukuthi ukopa kabuhlungu. Ungatsheli thina sizokwenzani thina? Ngoba mina nje ngizothi kulabo esikotshwa nabo, nawe ntombi bithi indoda yakho ningibuke nobabili kule video khane nizokwazi ukukopana. Nawe wenonsi, leli dosha oliphethe-ke igama nguNontsikelelo ngwakanxumalo isibongo, ngicela upresse u-like, ngiya-appreciate. Idosha-ke leli liwu-160. Iy'ntokazi-ke zami isikhathi esiningi ntombi ngeke nibone nisha kanje ngeze ngekhomba. Sesi-ede nalo u-160 lo, u-130 lo, u-170 lo iseraphu. So-ke intokazi-ke kodwa isikhathi esiningi nithi lo ushisisa ngaphansi, itiye nje limsulwa, kodwa likwenza ukuthi ushise ngaphansi. Liyakusiza nokuthi kube tight bese likunika ne-lubrication, ungalokhu kuthiwa upimselwa ngamathe. Nani-ke intokazi zo-45 seyiqala ukoma vele ingquza seniyakwi-menopause. Abanye benu thenga lana engalokhu uthinyiswa ngamathi urelax. U-130 lo, u-160 lo, kodwa sila edosheni. Idosha-ke ntombo, indoda let's say izobuya emsebenzini ngabo mhlawumbe sekusele i-hour, uyamdonsa lona uyigeze phela ingquzi be-clean, bese uthi ugcobe phezu kwabhontshisi, bese ugcoba around imbobo le yenqguza la ngaphakathi uthi. Bese-ke uyayifakela iphenti lakho, uyayiklinela uma uklina, noma udlayela embhedeni ulinde umuntu wakho, noma ukhona ubukela i-TV. Lalela-ke into ezokwenzeka, uyakuqhanyeliswa lona kwenza ukuthi ifuqufuqu ufuna indoda, right? Mayifika-ke indoda yakho embhedeni, noma ndoda ungilaleli ntombo uyamtshela ukuthi hayi baby ngizoyigcoba. Abanye amakhaphula open, baby ngizogcoba i-activator. Mhlawumbe-ke uphuzile-ke nalo qhanyeliswana-ke futhi, yabo lonto leyo ukunika nemiso. Ntombo usuthi baby-ke sogcobile, lalo ubheke phezulu-ke ntombo, uyagromensa-ke ukumonca la emqaleni, akumonca la emqaleni, akumonca la emqaleni. Lapho uthathe isandla ndodo usibeke phezu kwayo ingquza, ngisho kuthiwa usagqoka iphenti ungahlephizi, akuhlekizwa, ingquza isensitive. Uyathi uthinte lapha ingquza, lokhu uyithinta kancane isephentini. Lapho bhizi uyamqabula, umunca umqala, uyayithinta uthi kusuka lapho utshekisa iphenti. Ayikho into emnandi ngaleyo, kufana njengokukhunyulwa indoda iphenti. Yo, it hits different. Ninendala ninqunu, I don't know, kumnandi ukukhunyula iphenti. Yo, anyway-ke usuyalitshekisa iphenti, usubuyisela eceleni, sesiyasala isibumbu sesithi iphihli ngaphandle. Ntombo wena uyazi ukuthi usigcobe idosha, uyangizwa igama ledosha i-activator, ingquzi iyafuquza lapho uqhanyelwe uthi. Ndodo, qeda lapho-ke it's either nine-lubricant uyafutha naw 80 rand lo oyela wokumasaji ipipi, ugcobe nekiwi yakho ntombo uthi fufu. Noma-ke ndodo ungayithi mina ukuthi uma uyimunca kade usuthinte lo akadliwa, uyabo usuyithintile vele ingquza lo akadliwa. Into engingaku-advise ngayo nje uqhubeke umunce la kuze kube ngathi uyamuzwa. Laba abaney'nquza eyi-dry kushuthi indodo phela uzothi muhla le nquza e-dry, kodwa ngeke phela ngoba ntombi futhi uphuze lo uyakusiza nokuthi uma uqanyelwa kwazi ukuba manzi. Uma uqeda-ke lapho ndodo phela ngithi usulitshekisela iphenti, so uyahlikiza-ke ukuthi kancane slowly, bese uyalapha kubhontshisi ngathi asisahlekisi kanje iy'nsizwa, siya-upgrade, so ubamba kanje ubhontshisi. Angazi-ke laba abaney'nquza ey'cashile bakithi ezinamahloni ilapha phakathi ukuthi kuzokwenziwa njani. Laba abanobhontshisi omncane, kodwa ndodo uzobona nawe phela ukuthi wenze njani. Ukuthi lapha kubhontshisi sesiwukuthi kanje akumnandi, ngathi uyabhiciza kancane, akumnandi. Yo, nizobakhipha umsunuke laba namathi nibaphitshiza. But uma ungenzeki kanjalo uthi ngayo iminwe yo-2 urabhe slowly, bese uyehla ubheke ezansi. Uyahamba-ke uqala ufake umunwe wokuqala, ungawufaki wonke, bese uyaqhubeka uyamunca uyamhlebela uthi baby ngivulela ingquza, baby ngivulela ingquza. Uthi ukhipha, angizwe uyezwa ndoda ukuthi sekumanzi, bese ubuye usuyangena-ke ngayo yo-2. Wawungena yo-2 uyikhiphe kancane, uyamunca njalo emqaleni, uyamunca emqaleni, usuyayinyakazisa, uyamunca. Emva kwalokho uyayifaka uthi inhle, bese uyama ungabisayikhipha, bese ulokhu uthi lapha ngaphakathi, ulokhu uthi ngaphakathi sakuyikhipha, uyamunca.
sakuyikhipha uyamunca, sakuyikhipha imino kodwa uyikhiphe yonke ubuye uyayifaka. Hayi ungasho ukuthi dlidli. Sakuyimunca umambe uyamunca lapho uyamunca ukhiphe. Bese ufaka owodwa engathi uyawusheshisa-ke manje lo wodwa. Engathi uyawusheshisa, engathi uyamuzwa ukuthi ngathi uyakhala, ukhiphe. Bese uyothinta ubhontshisi. Ukuthi ubhontshisi usemanzi, umanzi. Uphinde futhi uhlikihlisa ufaka kodwa ungawufaka umunyu ubuyele phezulu. Uma usubhontshisi uyamthiza uthi sakufaka uyimino kodwa uyifake lapho imilenze uzobe eyivule bese uyabuyela. Mawubuyela-ke manje usumuthi nje. Yabo lonto leyo usuyasheshisa-ke manje uthi uzozwa uzobe ekhala eklewula we-girlfriend ake ngikhulume ngawe. Kwayimina kayisengiganyelwe. Ngikutshela ukuthi uyobe ntombo ubenuza ngoba ubumnandi ba the fact ukuthi la embutsheni ufake nayo i-activator. Uyangizwa ukuthi ngithini? At the same time netiyeli activate la emzimbeni ubhontshisi uyaqhaqhazela umsulo uthi ipipi yobulicela uthi ngicela ungibhepha Sipho. Makusiphamandla ngicela ipipi. Siphamandla ngicela ipipi please ngicela ipipi. Futhi abanye benu ukuthi ipipi alichamisi exame ngomunwe. Ntombo ngeke ungachama. Ngithi mina Geli ngeke ungachami, ngeke uyobuphefumula enye into, uyobuphefumula. Wozani bafazi ngenitshele, imnandi mina uthu. Inkinga athi vele sicabanga ukuthi umfana uyakuthesta imbobo yakho, kodwa-ke mawuyinsizwa ubuka le video, iminwe imnandi if unesineke. Hayi wena uhlala ujahe ukuyolala. Ifuna imino ukotshwa umuntu onesineke. Baningi abantu besifazana bathi mina ngothandi nje nonsumunwe, angithandi mina ukotshwa kwasho kwacima kwavutha amalangambi. Une bad experience ugeli. Nami bekade ngayifunda indaba yomkopo. Ngaze ngamthola umuntu ongikopa kamnandi, kumnandi gaze ukotshwa ngeke uunderstand kumnandi. Enye into-ke ungafuni nokukopa umuntu onenzipho ezindoda. Indoda nje ifanele ihlale inenzipho ezingqinyiwe eclean. Ngaphandle kwalabafana basemalokishini abayibhemela insanga abafuna ukulukhuza ngayinsanga. Ulibekele nje uzipho lodwa mawunalo manje. Ulibekeleni, uyibekele nje inzipho. Uyindoda. Uzochama bani inzipho indoda? Ngoba indoda ebeka inzipho manje istabani. Hayi istabani esethu nje. Hayi umuntu esazi ukuthi udla amadoda nje wasidla amadoda. Uma uyinsizwa nje ephelele inzipho uyibekeleni. Zenzani inzipho kwindoda? So ke indoda nje fanele futhi insizwa zami qala ugeze izandla before uthinta inqozi. Ukudla kwakho lokho isteki premium leni quality uqala ugeza izandla kuqala before uyothinta inqozi. Iminwe yakho uwashe kahle. Hygiene nje is very important. Bese kuthi ke my sister ngeke phela nawo usantozi enqoze nokufishi. Ngeke lapho yosantozi ikiwe nogqinsi. Ungakhohlwa nje ntombo ukuthi nali itiye lami iwumcleansing. Cha ntombo nje uhlala wena kuhlephukile nami ngibe ngiyiphuze. Itiye lami leli likhipha i-discharge. Inqozi yakho mayomile ntombo ubona usushaya menopause unegazi elinukayo. Uyabona into ephuma kugcina ubungathi kufa umuntu wena ngathi kufe inja le egcinayo ephuma uqeda ephuma esikhatsini lizokusiza. Muna ama fibroids phuza itiye lami sinayo fibroids tea i260 uphuza fibroids ubuphuza nanami uzokusiza ama fibroids akho nami nginawo. Uyabona into leyo u250 itiye labafazi. Hayi ntomboli kucleana ingquza isale ithi ipaint intombo in 3 days usukubona njalo ngosuku phuza i-tibek elodwa. Ngeke ngithi nalo kwenzela into enkulu. Ngisho ngalifaka into enengaka i-tibek lami ufaka i-tibek ubilisa amanzi ufake phakathi uyeke mangabe sekuqala ukuphola uyaphuza. Uyabona ukuthi le the best mawuzophuza ekseni uzoqedile njalo ngosuku lakho. Uyabona ukuthi le for 10 days ubuclean bengquza ntombo. Leli lilade ngintshela ngalo ukuthi indemiso leli lu130 i-Queen's Tea lena uyalikhipha ufake nalo ngisho ngalifaka into enengaka ufaka intuzane ekseni ufaka amanzi akade eshisayo. Ngeke ngithi ubufaka ne-syrup yamike ngoba nayo iya-activate emzimbeni. Nayo yokukhanyela yenza izinto eziningi nje nendoda yakho nayo ingayiphuza. Ntombo ufaka ispoon sakhona lana noma ngathi ispoon awu2 uyayiphuzela. Uyabona indoda mayifika-ke uzobuya enye into kodwa kubalekile ingquza ibe clean. Nginana nensipho also insipho yokugeza ngaphansi geza ikiwi ngabo neshubaba noma ufuna ukushefa nalamaqhuqhuva. Yabona amaqhuqhuva lawa abangwa ukushefa. Ithatha insipho yami 80 rand nanawo oil wami 80 rand uthi fufu ugcobe isibumbu uthi ugcobe nezinto ungabona amashubaba noma kuyatshabuka noma kwenzakalani. Ntombo uzobona 80 insipho 80 uoil u250 lekitela uklina ngaphansi lelo lokushisisa 130 lona ngithe 160. Inamba yami awungifoneli uyatype nje ku WhatsApp ukuthi ucela ukuthenga ini u081 729 3262 uWhatsApp 081 729 3262 nqwa.